Dokotela wethu. Awu. Hayi, ungibize ngasabela. Ngiyabingelela. Ubaba. Kunjalo. Ngiyabingelela kuwe sisi, ngiyabingelela nabathandi bohlelo lethu. Ngiyabingelela kakhulu endaweni zonke la esifinyelela khona. Lona esihlezi sikhona ngawo. Ngizothi namhlanje sizokhuluma nabantu bakithi bonke, futhi namhlanje ngizobuyisa ithemba kubantu ababafowethu abahlala njalo bephila impilo yokungakhululeki kahle ngokwazi ukuthi bayadingakala, bayinto zonke. Sizobuyisa ithemba nje kule show yethu esifisa ngayo kakhulu ukuthi abantu behleze bezazi izinto, nabanovalo sizoluqeda uvalo ukuthi cha ake liphele uvalo. Njengomelaphi ngizokusho mina lokhu ukuthi impilo yabo ikuliphi izinga, impilo yabo ikuphi kahle kahle, abantu abazi ini ngabo. So ngizocela ukuthi namhlanje sikhulume ngabafowethu abaphila nebala elimhlophe, sichaze indaba yabo ukuthi ihamba kanjani, nabantu futhi abayitshela ukuthi babantu okufanele ukuthi balinyazwe noma benziweni, sizobaxwayisa. Ngoba into ekhona njengamanje, wonke umuntu ucabanga ukuthi ukuze aphumelele kufunakala athole umuntu onebala elimhlophe. So sizoveza ukuthi-ke cha, lo mcabango yakho ayisebenzi, futhi lo mcabango yakho izokumoshela isikhathi. Enjalo kuzosho mina njengenyanga, akekho udokotela wesilungu okuthiwa usebenza ngomuntu onebala elimhlophe akazisizwe nakancane ngisho encwadini, kodwa yithi inyanga esizwakala sithi abantu abahambe beyofuna umuntu onebala elimhlophe bazothola ukuceba, ngoba abantu ayikho into abayithanda njengokuceba. Ukuthi ukuceba kuqhamuka kanjani, kwenzeka kanjani, ababesaba nendaba. So-ke ngisadlala-ke, ngisazokhuluma njengamanje nje bengisathula inkulumo ukuthi sizokhuluma ngani, sizoxwayisa ngani, abantu ababeke indlebe, kuhlangeneke nokubingelela-ke bakwethu-ke, ilokho engikushoyo. Thank you so much, Dokotela. Siyabonga kakhulu. Mina nje umbuzo wokuqala wami enginawo, and guys who are watching, please do help me ngokuthi nani niyibuze imibuzo ukuze kungabuzi mina kuphela, because akumina kuphela enginembuzo. Umbuzo wami nje wokuqala, and nani enilalele, please do answer. If ekhona owebala elimhlophe olalele, please ngicela ningiphendule, because I've always had a problem ukuthi iliphi igama ababizwa ngalo. Maningi amagama engihlale ngiwezwe ndize emoyeni. Iliphi igama ekuvumelekile ukuthi sibabize ngalo? Ngiyabonga kuleyo ndawo. All right. Kahle kahle uma ke sesikhuluma iqiniso ngokwesintu, futhi ke ngizocela ukuthi nabo abafowethu njengoba belalele makukhona la isiphaphalaza khona bese baxole, ngoba sikhuluma mhlawumbe into esingayazi, kodwa okuningi sizokhuluma manje siyakwazi. Ile yamagama esingazi ukuthi iliphi elizwakala kahle. Ake ngilinganise nje kancane. Qala wawuthi mawuhamba
uhlangane nabantu labo kuthiwa amandiya bese bethi awusitshela igama lethu elihle besho kuwe uqale manje ukuthi hayi ngizothiwa ekhaya namandiya bethi hayi mani sifuna leli elinye mani alikho elinye uze usho igama abangezokulithanda bese bekushaya. So-ke kwakuyinto le yayaziwa ukuthi amandiya anamagama abizwa ngawo alumelayo kuwo. So yingakho nathi la sithi-ke cha siyathanda ukwazi igama okuyilona lona elingconywana abantu bekhulume ngalo, kodwa mina ngokwami ngazi ukuthi babizwa ngey'phiwo ngoba umndeni onomuntu ofana nalabafowethu esikhuluma ngabo namhlanje kuye kuthiwa lowo mndeni lowo unenhlanhla ngoba unesiphiwo, bese bethi abanye abantu abadala isidalwa sikaNkulunkulu. So lo muntu lowo uthathwa njengenkosi, uthathwa njengedlozi, njengethongo, isidalwa ngoba abantu abadala baye bethi kufunakala sihambe siye emsamo siyokhuluma ney'dalwa, okuchaza ukuthi abantu abadala abangasekho kuyokhulunywa nezidalwa. So uma ekhona umuntu onjalo uyebizwe ngesidalwa. Asisho ukuthi nalawo amanye amagama akusiwo, kodwa besibheka amagama okuyiwona azwakala kahle namahle. Bese-ke ngiyaqala udaba lwami engizokhuluma ngalo namhlanje kule show yethu enkulukazi noma kulolu hlelo lasesithenjiwe olukhulu. Nginomuzwa nobuhlankulunkulu abaphilayo njengathi, abafana nathi, abangajabule uma kuthiwa kukhona inyanga endaweni ekhona. Kufunakala ngahambi ebusuku, kufunakala ngahambi noma ikanjani, noma egula akakwazi ukuthi ezenyangeni njengabantu bonke. Mhlawumbe uzofuna umuthi okuthola umkhwenyana, mhlawumbe uzofuna umuthi okuthola umsebenzi, mhlawumbe uphethwe yinto ethile, ngoba uthi ekhula la ekhaya ebetshela ukuthi ungayi enyangeni ephepheni athole ukuthi kubulawa udade wabothile, izinyanga zithumela abantu bazomthumba, bazomenza yonke into, angabe sazi-ke manje ukuthi kazi kuye bazofika nini, ngoba akushiwo ukuthi zigebengu, cha, kuthiwa zinyanga ezibathathile zahamba zayobenza. Bese-ke ithi into yami-ke, ngoba thina sikhuluma ngey'nto ey'ningi, ake namhlanje sikhulume ngakho, sikubeke etafuleni, abantu bonke bezwa ukuthi yindaba kwathiwa laba bantu bawumuthi. So qala nje lapho kuqala, right? Uma uphuma uhamba amazwe omhlaba, uhambe wonke amazwe, uyezwa ukuthi laba bantu bayabulawa, futhi-ke lokho kuyiqiniso, okungukuthi njengoba sikhuluma ngakho namhlanje sifuna abantu babulawe. Sizobamba iqhaza elikhulu lokuthi akunciphe ukubulawa kalaba bantu, ngoba njengoba ngiphumela obala ngiyinyanga ngizothi cha, awukho umuthi owenziwa yilaba bantu. Mhlambe akujwayelekile, imvamisa inyanga zisuke zivela yiboshiwe, ayikaze ivele inyanga ikhuluma ngokuthi awukho umuthi owenziwa ngalaba bantu. Into eyadala ukuthi laba bantu kuthiwe bawumuthi iyonakala indaba ngokufika kwale nyamazana okuthiwa isadawana. Isadawana uma sifike isadawana eZimbabwe. eZimbabwe kwakusaphethe abelungu eZimbabwe bengakaxoshwa, izwe lisabusa eZimbabwe, kwase kuba amazwe futhi angaphandle, izwe noma amazwe akhona esabusa.
kwakukhona isilwane okwakuthiwa isadawana esithi masihamba sifane negundane okungegundane, futhi esasithi masihamba lapho esihambe khona kubonakale igazi ukuthi oh sihambe lapha lesi silwane uma sihambe lapho kuzobonakala ngegazi ukuthi hayi nasi right, kuzoba yilesi esivelayo njengamanje okuthiwa inkakha. Lesi esivelayo njengamanje igama laso inkakha. Zihlukene ukusebenza kwazo kodwa zonke ezenhlalo. Lento mayisitholakala ukuthi isadawana siyasebenza ke isadawana, siyayenza inhlanhla, siyayakha inhlanhla, sihle nje ngengiqamba amanga ngaso. Umehluko ukuthi kwathi umhlaba masubuyela kubantu, abelungu bavala amanzi, bavala yonke into, zabaleka izadawana ayisatholakali. Ngokomlando wobunyanga uthi ukhona umuntu othile owaphunyelwa umntwana. Lo mephunyelwa umntwana, lento okuthiwa ngesintu ukuphuphunyelwa isisu. Lo muntu wathathwa umntwana lona wase eyofihlwa. NgokwesiZulu umntwana mezoshona isikhathi singakafiki noma ezoshona ezalwa, kuthiwa uma ezongcwatshwa ukalwa indololwane, umgodi ube ngangendololwane. Lokho kusuke kwenzela ukuthi lo mntwana lo akwazi ukuthi engavimbi esinyeni kumama wakhe ukuthi kuhlalwe omunye umntwana. So lo muntu wathatha umhlanga wazowutshala kuleli thuna lalo mntwana. Metshala lento la yamila lento, mayimila angazi ngomgilingwane onjani, kwamane kwakhona inunu ephuma lapho eyathi mayiphuma lapho kwamanye amazwe ingane bathi ingwana okuchaza ukuthi umntwana. Manje ke yaphuma le nunu la, mayiphuma la le nunu le wayebulala lo ulu ngayo lento ukuthi ke uphakame inhlanhla zabantu wenzela izinto zakhe zihambe kahle. Ithi ke into yami kwagcina ke sekuvela manje kwabanye abelaphi, ngoba kunalento esiye siyenze thina njengabelaphi, sihlangane thina sifuna ukuthi wenza ngani, imfihlo yakho iyini, ugaya wenza ngani, ugaya kanjani, bese kutholakala futhi ekugcineni ukuthi lo uzobe esesho ukuthi wenza ngani. So lo athi hayi man kunengwana kanje abeke ukuthi kwenzakalani kwaphuma lento. Hawu yayinjani lo ngane yayimhlophe, bavele bayibamba lapho-ke. Bangabe sabheka manje ukuthi mhlawumbe kwakuyisadawana sasiyihambele noma kwakwenzakalani, bazi lokho bavele babamba leyo nto leyo-ke, banquma abantu-ke manje. Sebenquma abantu bayagijima nabo, babebona umuntu uyanqunywa ngelanga ukuthi uyahamba emotweni iyangathile ethi wozobona imfihlo yami, uthi iyavula imoto uthole kunomuntu omhlophe. Thina ngoba sidlali-ke sibiza amaphoyisa aboshwe umuntu ngoba asazi abantu bayabulawa bawumuntu. So lento-ke isabalala lento ukuthi nje hawu umuthi mawufuna isadawana bamba lo muntu, mawufuna isadawana bamba lo muntu. Abanye bethi isadawana sikho, into engekho. Engifuna ukuchaza ukuthi nangokweBhayibheli ukubulala umuntu iBhayibheli alikaze likuvume. Kukhona insizwa okwakuthiwa uKhayini. uKhayini noAbela
babe ngabantu ababili ababezwana. Masikhuluma ngenhlanhla sikhuluma ngento ethi lo munye lona uAbela yayimvuma yonke into nje yayimhambela kahle ngokuthi noyise wayemthanda. So uyasuka ke manje bayahamba nomfowabo baye ehlathini, uyafika umfowabo uyambulala enzela ukuthi uthando obelitholwa ilona lutholwe uye kuyise. Uqhamuka nento afuna ukuyenzela uyise ukuthi akube yisibusiso sesilovelo, kanti uyise uyamazi lo mntwana. Uqhamuka lona segqoka impahla zalo ugqoka isikhumba semvu ngoba lona wayeneyiboya. Uyise uyamthinta uthi hayi ngiyazizwa iziboya yizo kodwa iphunga akusilona. Okuchaza ukuthi ke isibuso wasidedela kodwa hayi kahle. Njengamanje sengizochaza ukuthi ukubulala umuntu ngoba uthi ufuna inhlanhla uzoyithola kodwa hayi kahle akusiyo, ngoba igazi lomuntu liyakhuluma. Ngokunjalo nalo owabulala umfowabo ngoba efuna ukuphila kahle ngokuyise, kuthiwa uNkulunkulu wambuza ukuthi uphi umfowenu usumbulele na? Wathi angisiyena umlindi womfowethu. Wathi kodwa uNkulunkulu wathi igazi lomfowenu liyakhuluma emhlabathini lizokulinda. Ngamanye amazwi ke uma uzothola umuntu ozothi ukwenzela umuthi ngegazi lomuntu, lowo muthi lowo awuzukusebenza futhi uzothwalisa kuwe isiqalekiso. Engikutshela umlaleli nombukeli ukuthi icala lomuntu ofile alibe lisangena kuwe wena wedwa umbulele, kodwa lizongena nakulo muntu ozosebenzisa lo muntu ngoba ethi ufuna impumelelo. Waqala nje wasebenzisa impumelelo ngokuthi kunegazi lomuntu noma kunomphefumulo womuntu, wena uqobo usumbulali nawe ngesingawe. So kunabantu abahamba inyanga athi umuntu ngifuna umuthi onamandla, ngifuna umuthi othakwe nomuntu omhlophe. Lowo muntu lowo uzehambe esho njalo enyangeni ethi hayi angifuni lo muntu othakiwe, mina ngifuna ukuthi nomuntu omhlophe uzongisebenzela. Impela uzokusebenzela kodwa ngithi kuwe angeke uzukusebenzela ngalendlela lofuna ngayo ngoba sekuwumuntu. Uzofika lento lapha ekhaya kubaleke izidalwa ngoba lo muntu uyakhala. Umuntu akafi, umuntu kufa inyama yakhe kodwa umoya wakhe awufi. Uyakhala lo muntu, ukhalela abazali bakhe, ukhalela ikusasa lakhe eliphelile ngenxa yokuthi wabulawela ukuthi bafuna ukuthi enze inhlanhla. Uyakhala, ukhala uthinta lezi zinto wena ukhala kuwe. Ezizonakala into zakho ungalungelela lutho, ngisho izingane zakho zihlupheke ngoba umuntu akaze ebe umuthi. uNkulunkulu lento wayichaza kahle, wayihlukanisa wathi khona isihlahla igama laso umuthi. Umuntu kwaba umuntu nje. Manje makuthiwa siphatha imithi kuchaza ukuthi siphatha izihlahla, sihlanganisa izihlahla sizinikeza abantu ukuthi abantu bakwazi ukuphila. Njengoba uzwa kuthiwa kukhona inyanga, inkinga esinayo ukuthi asazi ukuthi siyini, asizazi ukuthi siyini. Sinayo leyo nkinga leyo, asizazi ukuthi siyini. Thina sazi ukuthi sithathela abantu imali, sazi lokho ukuthi nje njengoba siphatha imithi umsebenzi wethu ukuthathela abantu imali kuphela. Sazi lokho nje ukuthi umuntu mefika washiya imali kuwena ingane zakho zidle kuphelile, ukusizakele noma akasizakele wena unendaba. So ilokho kusibulalayo thina inyanga. Ingakho zihlangane inyanga zambe ziyozingela abantu bebalela imhlobo, zibathumbe ngezulu izobabulala ngoba zizenza umuthi. Lowo muthi lowo uthi kunjani ungasebenzanga nazo ihlupheke ngoba sezibulele umuntu. Inyanga ilanga. Mawubona ilanga emini likhanya kuthiwa yilanga, kodwa elishintshayo likhanyisa ebusuku, abanye bethu unyezi, ukhanya ukuthi ba bese kuthiwa inyanga. Akusasho ukuthi ilanga, sekuthiwa inyanga. Mawuthi uyabuka phezulu esibhakabhakeni uyibona inyanga, uyambona umuntu kuyona inyanga. Yingakho uNkulunkulu athi inyanga zizawusebenza ngezihlahla, okuchaza ukuthi imfihlo yomhlaba
thina zinyanga siyiphethe siyinikeziwe, asinikezwanga kodwa ukubulala abantu. uNkulunkulu ukuxolela ukuthi singabulala izilwane kunokuthi sibulala abantu, ngoba uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe. So uNkulunkulu akathokozi ngokuthi wena ubulale omunye umuntu ngoba ufuna inhlanhla. uNkulunkulu uyathokoza ngokuthi wena uhambe uyobulala isihlahla ngoba uthi wenza ini? Inhlanhla. Kunamakhambi akhona ngisho eBhayibhelini uNkulunkulu awakhipha ukuthi abantu bazophila ngawo, njengoba abantu begijima manje befuna umhlonyana. iBhayibheli kade lakhuluma ngomhlonyana. Iproblem bese akafika isikhathi sokuthi sithinta umhlonyana. Akukho la uNkulunkulu akhulume khona ngokuthi ekuhambeni kwesikhathi noma ekugcineni komhlaba abantu mase bephelelwe ukuhlupheka noma mase bebanjwe inhlupheko ababulalane bodwa ukuze bacebe, akazesho njalo. So yonke into eyenzeka njengamanje ikhona eBhayibhelini, kodwa akukho la ukuthi khona abantu abayidalo zikaNkulunkulu nabantu abaphila nebala elimhlophe ababulawa. Akukho eBhayibhelini, akaze kube khona. Ngisho njengamanje uma kufunakala isilwane esithile, mina njengodokotela ogunyaziwe nginencwadi ethi angihambe ngiyongena noma ngabe yisiphi isiqiwi ngithi ngifuna isilwane esithile, bethi ungubani, ngithi uDr. Mnguni, bese befuna incwadi, ngibanikeza izosho noma ngabe isiphi isilwane engisifunayo, bazosithatha isilwane sizobulawa, ngikhiphe lento engiyifunayo ngokwamagunya ani obunyanga. Kodwa ayikho inyanga enesitifiketi sokuthi ayibulale umuntu ukuze yenze inhlanhla, ayikho. Uma ikhona ngiyayicela ivele ukuthi yona inesitifiketi sokuthi ayibulala abantu abanebala elimhlophe, ayikho. Siyazi kakhulu ayikho. Manje-ke namhlanje ngizosho ukuthi uma ungathola inyanga ethi iphethe umuthi onjalo, ngiyacela ukuthi leyo nyanga leyo uphume kuyo ngoba izobhubhisa umndeni wakho. Loya muntu uzomthatha esemthini ungamboni, ugeza ngalo muthi uthi hawu ngibone kuvuleka. Lo muntu usezoba yidlozi la ekhaya, la usezongena la ekhaya abe yidlozi, abe isidalwa la ekhaya, usezofuna amasiko akhe la ekhaya, usezofuna la ekhaya izinto zihambe ngendlela yakhe, indlela afa ngayo ebulawa abantu usuyilandile wena wazoyirejista la ekhaya. Sebezofa kanjalo abantu bala ekhaya ngoba sekukhona umuntu la ekhaya owafa ngendlela enjani embi, owafe ekhala, owafe ebalisa, owafe egwazwa, ebulawa ngoba kuthiwa kufuna ukwenziwa inhlanhla. Inhlanhla enomuntu ayikho, cha ayikho. Inhlanhla nje nomuntu ayikho. Futhi-ke ngelinye ilanga ngizocela kusisi ukuthi ke siyichaze lento yenhlanhla, kahle kahle uma kuthiwa inhlanhla yini, ngoba abantu njengamanje bathwele nzima, bayaxwaya. Nabesifazane ngapha abakhulelwe bayabulawa, kuthiwa kufunakala iy'ngane, umfunakala umfazi okhulelwe nengane engaphakathi esiswini, kufuna ukwenziwa ini. Lezi zinto lezi zenziwayo, hayi bo, sizokuxwayisa ukuthi azinawo amandla, futhi nabantu abasho njalo basuke sebehlulekile ukwelapha, basuke behlulekile ukwenzela into oyifunayo, bese thi hambe uyothola ukuthi khona ngizokwenzela lento. Uzama ukukuxosha ukuthi uvukele unembeza ukuthi ngamane ngihlupheke lento angiyiyeke. Kodwa uma kuwukuthi awusena nembeza uzoyenza ngampela, uthi uyabuya akasekho lo muntu otheyenza leyo, ngoba manje bethi uyakuxosha kanti wena unanembeza ugijima uyohlaba ngampela, uhlaba umuntu ongenze lutho. So ishow yanamhlanje izothi umuntu onebala limhlophe akaze abe umuthi, ngisho emadala Juteni. Umuntu onebala limhlophe uwena, uwumuntu, njengoba siney'ngane eyimpofu, siney'ngane ey'njani njani, abantu babodwa, igazi lilodwa, awukho umehluko. Lento esikhuluma ngayo ibala elimhlophe nawe unayo uyibala elimhlophe la. Iproblem ukuthi wena lisavalekile, kuhamba isikhathi ubone umuntu eshintsha eba namabala, sigcina isikhumba sonke sesibuyela kuloya muntu.
ngoba ikhona lento le eyenza ukuthi kube sengathi wena unebala elinjani omunye nebala elinjani kodwa lento mayisiphela ku iphela nje usumdala ushintshe awuzalwanga unjalo kodwa usumdala uma ushintshe ube namabala. Hey, wayichaza dokotela. Hey. Ngathi sisahlushwa i-network kudokotela kodwa ke hayi ngiyacabanga ukuthi hayi siyaneliseka indlela achaza ngayo njengoba esho nje ukuthi abantu abalaphayo balapha ngezihlahla balapha ngezilwane akekho umuntu ofanele alaphe ngomuntu akekho umuntu onegunya lokubulala umuntu ukuthi abulala umuntu yena ukuze alaphe. So nawe mungabe usuke uyothatha lowo muthi kwawena umbulali and kwawena nje ungamthola umntwana omhlophe kwawena ekhaya lakho ungafila kanjani mase kuthiwa uthathiwe umuntu ozalwa wena noma ozalwa naye emndenini wayobulawa ngoba kuthiwa kwenza umuthi usuke uwumbulali nje mungabe wenza leyo nto. Ayikho enye into esingachaza ngayo usuke nje uwumbulali. Nangu uSindi la ngicela ukufundela le message dokotela uSindi Zemura Bernard uthi I'm enjoying the conversation ngoba sihlale sitshelwa ukuthi izinyanga azingenelani noNkulunkulu. Lokhu kuyachaza ukuthi inyanga ziyamaza uNkulunkulu njalo imisebenzi yabo ayisiyo eyokubulala umuntu nokwenza ububi. Cela nje address umtshela ukuthi izinyanga noNkulunkulu ziyazana noma zazana njengoba encoma nje ukuthi uyajabula ukubona ukuthi hawo kanti khona izinyanga ezazanayo noNkulunkulu engakhona ukuthi izinyanga nje isebenza ngobubi. Hawu cha izinyanga ziyazana noNkulunkulu kakhulu. Yazi ukuthi into edala ukuthi kube ngathi asazani noNkulunkulu ile ukuthi umiyalelo kaNkulunkulu awukhuluma kuMoses uthi yazisa uyihla nenyoko ukuze insuku zakho zibe zindezweni athi ungabulali athi ungaphingi athi ungafakaza amanga omakhelwane wakho athi ungazizeli izithombe ezibaziweyo zomfana zokusezona phezulu right. Ingena lana ke indaba yami izothi ungabulali yilokho okwenza ukuthi inyanga ke ihlukaniseke ke lapho ukuthi ingakuphi malethi iBhayibheli ungabulali manje hayi cha ungabulali seliqedile thina inyanga sisalinde uDr Mnguni, we are having a problem inyana nje nge-network. Uyazi ishubile into yanamhlanje because growing up nje we always knew ukuthi bayanyamalala abantu abamhlophe eziningi izinto ezizaziyo ey'khulunywayo endaweni esihlala kuzona, not just eSouth Africa, all over the world, even in other African countries they are going through the same problems. Ngichaza uDr Mnguni uma esichazela indaba yenyanga ukuthi inyanga ikhanyisa ebusuku kumnyama, kusho nabo nje babe yinyanga nje bengabalabi kufanele bavilethe ukukhanya kube ukuthi mase kumnyama ekhaya kuneyinkinga bona bafike nokukhanya. Hayi labantu ekuthiwa bayinyanga kodwa bafike endlini kumnandi kukhanya balethe ubumnyama abathakathi labo akubona akuzona izinyanga. Yebo dokotela, you are back. Yebo hayi ningangishayi bafowethu i-network nanokuthi ke sikhuluma ngamadimoni la, sikhuluma ngamadimoni, amadimoni anamandla amadimoni. Cha bengisachaza la indaba yokuthi
lithe iBhayibheli ungabulali, bese ke likhuluma ngomyalelo kaNkulunkulu awutshela uMoses ngomuntu othatha ukukholwa, right? Uma uyinyanga umshado uphila, mangithi umshado uphila ngichaza ukuthi abantu bebabili bethandana kukuhle, bese kuqhamuka intombazane ezothi sengithandana nomuntu oshadile, ngifuna ukuchitha umakoti wakhe kungene mina. Yezwa ke manje elokubulala ukuthi liqalaphi, suyathatha wena umuntu oyisichitho suyamnika intombazane ukuthi hamba ubahlakaze. Intombazane ushaye ngempela umuthi bavele bahlakazeke ubaba nomama, kuhlupheka izingane, umshado usufile, bahamba odabula isitifiketi, uwe unikeze le ntombazane umuthi usubulele. Nabo abantu baxa We are having a bit of inkinga network. Yes. All right. Ngiyaxolisa futhi nibekezele nje. Bengisachaza ukuthi ke uma uke wakhipha umuthi ohlakaza umshado wabantu usubabulele. 2, umuke wakhipha umuthi othi ufuna ukubulala umuntu wena. Kuze nje abantu bezothi sifuna into yokubulala umuntu usexakile uyikhipha uyibulala. Kuze abantu abazothi ngifuna ukukhipha uzibanibani emsebenzini kungene mina noma ngifaka umfowethu ngifuna ukumkhipha. Akuthi uyabona ke manje ukuthi usungenile wena ekubulaleni okushiwe iBhayibheli. Kodwa uma wena uzothi ngiphethe amakhambi esintu kodwa hayi okubulala, umuntu ofikayo uzofuna isichitha asikho, umuntu ozofuna umuthi wokubulala awukho, umuntu ofika uzofuna into ezokuhlukumeza omunye umuntu kufana nalento yokucupha. Uyazi ukuthi kunabantu la abangasenayo imizwa yokufana nemizwa yobudoda, bakhiwa impilo yakhe yonke ngeke azaphinda abe indoda, wathola umuthi wamkhiya wambulala, akahlonipheki akalutho, wabulawa. Izinto lezo uNkulunkulu angayithandi ngoba iBhayibheli lithe uJesu uyinyanga enkulu ngoba wayenjani, wayumphilisi, wayephilisa abantu futhi Hayi kushube kakhulu namhlanje, kumnandi kakhulu. Sihlushwa iyona nje indaba ye-network, kodwa siyasithola isifundo sokuthi akekho umuntu onelungelo lokubulala umuntu, akekho umuntu odalelwe ukuthi abe inhlanhla yakho ukuthi wena umbulale. So nje guys, yeah, kunzima. Kodwa sisalapho-ke nje, have you bought tickets to my stand-up comedy show? Noma nihleli nje niyabuka kodwa ani-support, anithenga amathikithi. Umuntu useyoza aqashe uDr Mnguni ukuthi anithengise amathikithi azanithumelela isadawana ukuze nithenge amathikithi. Sengoze ngiyofuna iy'gubhu notikoloshe. Please buy your tickets to my stand-up comedy show, which will be on Saturday the 29th. You will watch it from the comfort of your own homes. Ubuyibuka uhleli la uhleli khona, because it's a social distance. Everything esiyenzayo siyayi-streama online. So don't even stress ukuthi how uzobuka uphi nendawo, ngizobe ngila ukhona uthi nikhumbuze kancane. Laughing is not hurtful, it's healthy. Backed by popular demand is Tenuous Special Comedy. They love it. They love it. Streaming on the 29th of August. Anybody can watch from the comfort of their own home anywhere in the world. Tickets available now on Quicket. Only 70 Rand. Blesser VIP is 100 Rand. Thank you very much. Recorded in front of a live audience in London. Yay.
our doctor is back. Asiqhubeke dokotela ingaziphindi siphelele le network. Awu bakwethu. Hayi amadimoni ayalwa. Bengisachaza ukuthi ke iBhayibheli noma ungalichaza ngayiphi indlela. Kodwa uJesu wayewumphilisi. uJesu wayesiza abantu. Ngakho noma siza Hayi amadimoni athi ngizophazamisa kodwa ke ngeke sizwe ngawo sizowanyathela amadimoni. Uthi uNemphiwe Sithenjeni doctor, thanks for ukusifundisa njalo. Ngicela ukubuza if uya affecteka if inyanga yakho ibuye ibe nalamkhuba echazwayo even though maybe ingayisebenzisi for wena. That's a good question. So ibuza nje lo mbuzo ngasekugcineni, I will remember it. Yebo angikiyeke uqhubeke nje dokotela, ngeke ngisakuphazamisa because ngifuna ukuthi imicishe network icishe usukushilo konke obufuna ukukusho. Okay ma. Cha sesingicela ukuthi uhlele lapho usuku liseduze sibuye siqhubeke. Uhlele nje. Mawukuthi mhlambe siqede. Mayilokhu ihlupha kanje uhlele unye usuku mhlambe kusasa noma lesithathu noma lesine uzobona wena ngoba sizele ukuthi siyiphothule. Bengisachaza la ukuthi ke uJesu ngiba kuthiwa wayeyinyanga enkulu ingoba wayebaphilisa abantu ngesandla, ebaphilisa abantu ngegama likaNkulunkulu, kodwa kukhona la khona ayengadingi ukuthi umuntu azamthandazele. Wayemtshela ukuthi hamba uthathe umhlabathi bese wenza ini. Kunesihlahla la okuthiwa umalimoti. Lesihlahla lesi isihlahla esabona umprofeti uJeremiya. Lithi iBhayibheli uma izwi kaNkulunkulu lithi Jeremiya ubonani uthi ngibona isihlahla Ezanomonindo. izihlahla zazikhona endaweni yamasonto. Yilezo zinto zokuthi ke sigcina sesiphatha izigqabo esontweni, ungazi ukuthi umuntu ugqabela uNkulunkulu noma ugqabela abantu, ngoba lithe iBhayibheli phela indawo engcwele. Kodwa thina siya nezigqabo, ungazi ukuthi ke sigqabele laba bantu na noma sesigqabela uNkulunkulu. 2 kube yilento yokuphatha imithi engalungile la esontweni. Ilokho kwenza ukuthi ke kwezinye indawo kuthiwa inyanga one side ayime, sicela abazalwane abeza ngokwindlela enjani efanele. So ingakho ke kufunakala sichaze kubantu lokho ukuthi cha siyakholwa kodwa ngaphansi kwemigomo ethi njengoba siphethe le mithi isebenza njani, yona ihlanzekile na, kwathina sihlanzekile yini. Ukhona umuntu okengena esontweni nemithi icindezela abantu. Umoya kaNkulunkulu ungakwazi ukusebenza kubantu, hayi ukuthi mhlambe baprofite. Cha, umoya nje kaNkulunkulu ufanele lama kuthiwa kuyakhonzwa uzwakala ukuthi cha umoya kaNkulunkulu njani ukhona.
noma kuthandazelwa abantu baphile ngomoya kaNkulunkulu, hayi ukuthi abantu basetshenziselwe imithi ukuze kubonakale ukuthi bayakhonza. Abanye abantu abakhonzi, ngicela ukuyichaza le, abanye abantu abakhonzi. Ungabona kuthiwa kunomthandazo lapha kugcwale ukuthi hayi ngoba abantu beyokhonza uNkulunkulu bayofuna iwasho. Akusona-ke inkonzo leyo, bazele iwasho, bazokhulekelela ini iziwasho. Abanye bazosonta kimi ngoba befuna ukuthi bethole imithi mahhala, abazile kuzosonta, bazofuna imithi ngokunjani mahhala. Leyo nto leyo iphambene, isadinga ukuthi ilungiseke ukuthi umuntu akasonte noma umuntu akakholwe, akangakholwa umuntu ngoba efuna into ethile kulowo muntu lowo. Yingakho-ke abantu bengasambongi uNkulunkulu, sebebonga abantu abathile. Athi umuntu ngiyabonga ogcobeni likazibanibani, angasho ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uye lapha vele ngoba uye kuzibanibani, akazile uNkulunkulu. Bese begcina labantu bese besebenzisa imithi ngokuyindlela engesiyo ngoba benzela ukuwina laba abantu abalanda kubona izinto. So-ke ngizothi-ke njengenyanga siyakholwa, njengenyanga siyamazi uNkulunkulu. Number 2, abantu abayinyanga abangamazi uNkulunkulu izinyanga mbumbulu, ilaba abantu kuthiwa abathakathi, abantu abanganjani, abangenanembeza. Ukuthi noma umuntu esemthathela imali engaka athi umuntu angisizakele, angabe nendaba ngoba vele yena inhloso yakhe ukuthatha imali. Omunye umuntu ukhangathi hayi ngibaba angiboni kahle, avela amphendule kabuhlungu ethi pho ngenzeni. Eyizwa leyo nto. Kodwa ngalesikhathi esafika umuntu wayemthemba izulu nomhlaba, hayi ngizokwenzela ukuthi nokuthi, hayi uzoba right, uzobona, lungisa imali wena. Mase ilungisile umuntu usethi pho enzeni. Izinto lezo abantu ababhekene nazo kumanje, abasilalele kumanje ukuthi hey, saze sadliwa zinyanga ezingasasinake ekugcineni. Sizoxwayisa ngalokho ukuthi-ke uma uye enyangeni, bhekisisa ukuthi enyangeni enjani, umuntu onjani ozokunceda. Yilokho esikhuluma ngakho. Okugcina sengidedela usisi, umuntu nje akaze ebe umuthi. 2, uma ungathola umuthi othakwe negazi lomuntu, usulanda isiqalekiso wazosifaka kuwe, wazosibeletha. Okugcina, musu ukukholwa noma yini esho umuntu. Ake sibuyele ekuthenini umuthi akube umuthi, isiwasha kube isiwasha. Kodwa umuntu methi hayi khuleka mina ngiphethe izilwane, ubokubone ukuthi sekukhona into wrong lapho ngoba uzongazi lezi zilwane iziphi. Uzothona zilwane kanti sekukhona nomuntu phakathi, wenze into ezohlukumeza izingane iphinde ihlukumeze wena. Izihlukumeze nesizukulwana sakho. Yebo, ingane isizukulwane sakho kuthiwa ubaba wenu wayelande into. Yiyo lenibulalayo, yiyo lenihlukumezayo. Walanda umuthi onento ethile, onegazi lomuntu. Yingakho ninje. Futhi nawe awusekho. Shuthi nawe fanele uyafana nokuthi nawe ubulele mekuwukuthi uphila ngey'cubu zomuntu, uphila ngokuthi fanele kubulawa umuntu omunye, kube khona abantu abahanjelwayo ukuze wena ukwazi ukuthi uphumelele. Shuthi nawe fanele mekuthiwa kusukuma abathakathi usukume. Kufanele usukume ngoba nawe njalo nento. Kufana nalento nje ukuphila ngokuthi wena khona into okhothama kuyo noma khona into yakho ethile. Kunzima, usungasenandlanda lapho, usunento awusanandlanda. Kufanele siyihlukanise lento ukuthi umuntu onento nomuntu onenhlanhla abantu ababili abahlukene. Ungathi unenhlanhla kodwa ubuwazi ukuthi ntambama ukhuluma nani, ucela kuphi. Nanokuthi uyazi ukuthi kwafa bani ukuze wena uthole le nhlanhla. Kunjalo. Uthandane namhlanje ngoba wena wawufuna le nhlanhla. Kwenye inkathi ngingazi kodwa uyabona nje nawe ukuthi njalo mengibuya enyangeni yami or njalo before mina ngithola izinto kuba khona oshonayo la ekhaya, noma njalo mina mekade ngihlabile kuba khona isifo, fanele uyibuze nezinto ey'njalo ngoba ngisho ngathiwa-ke wena-ke uthi awazi wena ukuthi uyabulala, kodwa fanele ukhweshini ukuthi indaba njalo wena uma wenza izinto kuze kuvuleke okwakho fanele kube khona igazi eliphumayo. Nangu uNdiphiwe ebuza ukuthi ethi siyabonga sithenjiwe no-Dr. Mnguni ukusifundisa njalo. Ngicela ukubuza if uya-affecteka if inyanga yakho ibuye ibe nale mikhuba echazwayo noma ngabe kuthiwa wena ingayisebenzisi kuwena.
mawuthi inyanga yakho iyayenza lemgilingwano kodwa ayisebenzisi kuwena. Uyababulala abantu, yenzela abantu imithi ngabantu kodwa wena ayikazi isebenzise kuwena. Kuyenzeka yini ukuthi nawe mhlawumbe uya-affecteka uthola amachaphazelo? Amachaphazelo wathola nje ngesandla sekuthintile, ngoba njengoba ngisebenza kanje isandla sami kumele sibe clean. Uma ngithatha umuthi ngikunika kumele kuhambe isibusiso, kuhambe inhlanhla ngoba mina nginjani, ngimhlophe. Bese kube ukuthi uyokutshela yini mhla esebenzisa kuwe, nayo into kumele uyibuze yona, njengoba benzela bonke abantu. Mhla esekuthakela nawe-ke uyokutshela yini. Isiluleko sami-ke sithi-ke ngane yami enhle, phuma kulo muntu, phuma nje kulo muntu, uthole omunye umuntu ozokwenzela kahle into zakho. Angisho ukuthi umuthi awukho, cha, khona umuthi ostrong, onamandla, osebenza, osizayo, kodwa umuthi esimelene nawo umuthi onegazi lomuntu, okungukuthi laba abantu abasakwazi ukujabula, kufuneka makushona ilanga nje bengeniswe endlini. Number 2, bahlushwa amehlo laba bantu, abazwani nelanga. Ngeke nje uzumlifte ngemoto emgwaqeni, ubuye esikoleni umntwana womuntu, yambona ilanga liyashisa, ubuye emsebenzini uthi uyammela uyamthatha, ngeke uze ukwazi. Uyovela abaleka athi ha nakho-ke, azasho nasekhathi hey ngiphunyuka kanti sengimelwa imoto, kanti wena bumzwela ukuthi uhamba ibanga elide ngenyawo. Ake ngimthatha ngoba abazwani nelanga. Useyabaleka ngoba abasathembi muntu. Siphila nabo nje abasithembi, nasi izinyanga abasithembi, ngisho nabantu nje babathembi. Dokotela, kwenzeka kanjani mekuwukuthi unebala elimhlophe uma ungenwa amadlozi kufanele uyothwasa? Ngoba ngikaze ngibabone bethwasa. Kwenzeka kanjani mekuwukuthi unaleyo nkinga ngoba phela bayasaba ukuya enyangeni ukuthi nina nizodlala ngabo, nizobasebenzisa. Mekuwuthi nakho-ke nginebala elimhlophe Ngoba bayathunya ukuthi ababathathe. Hayi, ningasabi, uzobuya khona manje udokotela wethu. Iyasihlupha yona inetwork kodwa ihambe ibuye. Angeke sidlala amadimoni, siyawanyathela. Ngeke sizwe ngawo. Ngeke sizwe ngawo amadimoni. Udokotela wethu will be back ngokukhulu ukushesha. In the meantime, please do make sure ukuthi you buy your ticket to my show. Izobe i-streamer on Saturday on Cricket. Here is a link ongena kuyona ukuze uthenge ithikithi. Please do support. Amathikithi u-70 nje kuphela, i-VIP u-100 so please do support. All you have to do is click on this link, it will take you straight there. Fika khona uyathenga ithikithi and then just relax. Uzobe usuthola ilink yakho-ke on Saturday and then you watch. The show will be available for 24 hours, so you do not have to say, mina go-8 khona ngenza. You can watch at any time. And u-70 owodwa you can watch with as many people ofuna ukubuka nabo, ohlala nabo endlini, because obviously from one device ungabukisa noma abantu abangaki njengoba nisuke nibuka nje TV. So kahle kahle it's very, very cheap. So please do support by making sure ukuthi you support by buying your ticket. Here is the link yakuwathenga amathikithi. You go online, you buy your tickets, 70 Rand. You can watch from your phone, you can watch from your computer, from TV, nani. So please, yes, please do watch a show. We are still waiting for udokotela wethu who will be joining us straight back as soon as iphinde ibuya inetwork yakhe. Awuthi nginiphinde nje nginidlalele i-advert yeshow yazini. Laughing's not hurtful, it's healthy. Backed by popular demand is Tenuous Special Comedy. They love it. They love it. Streaming on the 29th of August. Anybody can watch from the comfort of their own home anywhere in the world. Tickets available now on Cricket. Only 70 Rand. Blesser VIP is 100 Rand. Thank you very much. Recorded in front of a live audience in London.
I think today's topic is a very important one. These are the things that we really need to talk about. And next time I will have a medical professional also, or a scientist ozosichazela nokuthi yini esuke idalile ukuthi umuntu azalwe emhlophe, ozosichazela ngey'ndaba zo-melanin ney'ndaba zokuthi uhlukene ngani phakathi kwami nawe, nokuthi why thina as abantu abansundu sibe nama-different shades imbala, khona abampofu, khona abamnyama, khona abanjani. So it will be very nice ukuthi sithole nomuntu ozosichazela, because abanye abantu abazi ukuthi kwenziwa yini lokho, baze babe nama explanation abhedayo nje avela ey'nyangeni zabo because of that. Let me just check ukuthi udokotela wethu kuhamba kanjani, ngoba ngathi hayi iyahlupha ngempela okwamanje i-network yakhe. And please don't forget to subscribe to my YouTube channels, Thenjiwe TV as well as Thenjiwe Comedy. Please do subscribe to both. It does help the channel a lot. And watch all the videos that you have missed. Izolo, we had a very interesting show. We had a debate, so please do watch the debate on my other channel, Thenjiwe. Yeah, on this one, Thenjiwe on Thenjiwe Comedy. The debate was on Thenjiwe Comedy, so please do go there and watch, as well as all the other videos that we have done. Angeke ungayitholi ezokuchaza nawe. Dokotela, you are back. Hey, ngiyacela sise ngomsa wakho omkhulu ngithethe yaba network. Yazi ngithini mina dokotela? Ngithi awumane sivalelise kodwa bese uyasipromise ukuthi ngoLesihlanu uzosenzela ususishayela uyicompressor la sesiyoyibamba khona ku Dr Mnguni YouTube channel, lapho ke esifica khona izinto sezi-revise singasalona ne-hour sesizwa kahle yonke. Ngiyithande kakhulu inkulumo yanamhlanje, baningi kusafanele bayilalele. Shuthi nje ngoLesihlanu ngo-12 sizoyifica isikhona ku Dr Mnguni TV. Right. Abathandi bohlelo lwethu ke sisi ngicela nje abayishumi uzohlela ukuthi wenza kanjani, kodwa ngidinga abayishumi abazothumela inamba zabo bethola ama ticket awama VIP. Yazi abenze njani dokotela lapho? Abamane bayo subscribe ku Dr Mnguni bese beshiya i-message. Umuntu uyasubscribe ku Dr Mnguni ku channel ya Dr Mnguni, asubscribe umuntu ashiya i-message bese shiya nesithombe sa pineapple noma ubhala ukuthi pineapple, so bese sazi ukuthi ubuya ngapha. Siyazana ke thina ukuthi itemu lethu la pineapple itemu esilisebenzisa ngapha. Subscribe ku Dr Mnguni bese kunoma iyiphi video khona lapha ku Dr Mnguni ushiya i-message bese uyabhala ukuthi pineapple noma ushiya isithombe sa pineapple, so bese sikhetha kubonaka abazowawina ama-ticket, then mina ngizoba contact. Akube njalo sisi, ngamanye amazwi bafowethu siyaphusha la ishow kasisi ifanele ibe phezulu kakhulu ngathi. So ngicela wonke umuntu angene imali echajiwe incane kakhulu bafowethu. Siyacela ukuthi nanombani ofisayo ukuthi anikele asinikeleni sihambeni sonke. Ngifuna ibandla leli lethu kube yile lizoba liningi kule show. Ngiyacela sengihlala phansi ngicela kube njalo. Abantu ke bayishumi ngiyabafaka ngempela, abaxakile ngempela, abangenayo abathi nje asinamali siyathanda kwangempela i-lockdown isibulele. Ngiyabagaxa abayishumi ngiyabanikeza, ngifisa ukuthi bangene bakwazi ukuthi babone imanga ezobe zenziwa, hayi ezimbi, ezinhle nje zokuhleka, imanga nje zokuhleka, zokunama, zokuthokoza. Ngiyacela bafethu kube njalo. Monday sibuya negiye eliphezulu kakhulu, sobe sikhuluma ngenye into ke nguMonday. Ningaphuthelwa futhi ningasali. Ongekho namhlanje atshela omunye ukuthi ngomsombuluko sizobe sihamba ngegele lokugcina ngci. So ke ilokho yeah. So yazi Dr Mnguni kunento abayicelayo, bacela ukusitshela ukuthi abantu beZulu bayakwazi ukuqeda utshwala.
abantu bathi bakhathele siyaphuza siyama e-South Africa sebefuna ukubuqeda kuthiwa kunobisi ngulube kunobisi lwane ngizositshela ngendaba yokuthi kuyakwazi yini ukuqedeka ukwenza ukuphuza utshwala uma ungabe ungasafuni ngezinto zesiZulu. Awu kodwa bafowethu ngisasemdlalweni omngaka ngisasemandleni seniyangihlekisa chabo utshwala umuntu uyakwazi ukubiyeka ngokwemithi uma eseyekiswa uyakwazi ukuyekiswa ngokwemithi kuzoba neclinic ekhona la okuthiwa isithelo clinic nabo futhi bayakwazi ukusiza umuntu imizwa yokuthanda utshwala bayakwazi ukuthi bayibulale bayiqede bese kuzothi ke nathi thina belaphi siyakwazi ukubulala omunye umuntu njalo bafowethu uyaphuza ngokwenjabulo omunye uyaphuza ngokwebulawo thothi bamdlisela ukuthi akathi meholile aphuza imali ayiqeda angazazi ukuthi wenze omunye umuntu uyaphuza ngokuthi ekhaya kubo kunephehlelo ekuthola ukuthi umndeni kuphuza kuzokuphuza inkukhu yakhona akekho umuntu ongaphuzi kulo mndeni so ibulawo bebelo kuyisitayela kodwa yibulawo ngizothi ke siyakwazi ukwenza lokho kodwa kuvala nje ukuthi kungabikho iSouth Africa yonke cha asikwazi bafowethu asinganikhohlisi nje ngoba kozoqhamuka umuntu othile athi uyakwazi yena fakani imali eyingaka nifaka imali nithi niyavala kudlalwe ngani asikwazi ukuvala bonke awukwazi kodwa dokotela ukuthi nayo noma into esiyoyichela nje lapha ko-Tops ukuthi kungangeni umuntu bathi sebevulile esimane esingaki manje siyokuphela nje bathi sebevulile esimane esingaki njengoba kuyethiwe nje ey'tolo abantu bafaka isandla sengane ukuze ama-customer angene singafaka isandla sani-ke laphana ukuthi ama-customer angangeni bathi sebevulile nje sithi asisabufuna sisabuncengile sikhathele yinina siyancela siyayeka hayi cha ngicela ungaphenduli lapho bafowethu ukuthi singabeka ini ngoba abantu laba khona abantu abanesibindi bangavele behambe ngampela boyifaka leyo nto ngicela ungaphenduli kodwa nje ngithi utshwala nje ukuze kuphazamiseke asithenge namathikithi ngesikhathi simele kuyothengwa nje sivele siyibukele ishow le kasizezongena ngolokuzana ikahle kabi futhi inge-weekend uma ubona nje ukuthi hambe uyothenga lapha esitolo uvele ungene lapha kwilink ozosendelwa yona nozoyithenga uvele uyibukele uvele uphume nje endabeni yale ake sithi ngomgqibelo ake singabuthengi ngoba bayakhala ukuthi eyisaluza-ke thina esesasubscribe ku-Dr. Mnguni uma uthi nje usuwa-subscribe share ilink ukuthi nabanye ba-subscribe and then still write the same message share the link and write the same message kwi-video ya-Dr. Mnguni or take a screenshot sokuthi usherile ungi-inboxe on my Facebook comedy page noma ungisendele kuthenjiwecomedy@gmail.com kodwa nje ukuthi usuwa-subscribe does not mean ukuthi awu-qualify you still qualify angeke phela ukuthi mase sithi abantu bethi bakudala sebezo hayi ngeke asibala ususifakela yona le topic soyifica isikhona lapha guys please do subscribe to Dr. Mnguni and nazi iy'namba zakhe nimfonele ningamfoneli-ke nimbuza ukuthi nje ngo-3 ekuseni awudokotela unjani ebengikukhumbule cha sifona la mesifuna usizo mesenza ama-appointment asimfoneli futhi ukuthi hey dokotela ngiphupha ukuthi no akhona ama-video anamaphupho akhona ama-video anezinto ey'ningi ey'chazayo asingadlali ngesikhathi sakhe asifone mesifuna usizo sifone mesifuna i-address sifone mesifuna ukuzohlola nezinto nje ey'balulekile ezizosisiza ngoba abanye benu sebeyafona bayamfensa udokotela ayi nawe mhlawumbe iy'gqabo zakhe zenza abantu bafone ngifisa ukugqaba dokotela So guys, on a serious note, please do buy tickets.
to i-show or enter nangudokotela enikela ngamathikithi amaningi kangaka, you must all win these tickets. Singakhohlwa nje bakithi ukuthi mhla 29 kuzobe kumnandi kakhulu. Bese ngicela ukubonga kakhulu abakamfekayi funeral services ngoxhaso abasinika lona kule show, umasingcwabisane abenza namatshe amathuna. So ngisho ngathiwa besenangcwaba ukwenza nje itshe into ebaluleke kabi, wazi ukuthi ithambo nalifihlaphi, noma uyazi ukuthi ngaphandle ukuthi wena uyazi ukuthi ngeke ushone, kodwa mina ngikwazi ukuthi akekho ophuma emhlabeni ephila. So sonke siyawudinga umasingcwabisane for ourselves and for our loved ones ukuze singcwabeke ngesizotha. And into engiyithanda kakhulu ngabakamfekayi funeral services ukuthi they can help you ngisho ngathiwa ukuphi nomhlaba, ngisho ngathiwa use-South Africa kodwa udinga ukuthi umzimba osesishile emhlabeni uyiswe kwelinye izwe, bayasiza kakhulu kulezo zinto. So please do contact them, abakamfekayi funeral services. Bakungcwaba kahle kakhulu, udina umakhelwane athi yahabe kungafiwa ngani la ekhaya, aze kunina athi ave ninenhlanhla nina nikufiwa njalo like iningabe nenza ngani, ubona umngcwabo umuhle ngithi ungcwatshelwa abakamfekayi funeral services. So nje let us support our own, let us support local businesses. I love you guys. Nginifisela okuhle kodwa dokotela ngicela ubashiye nje namagama okugcina. Awu washentweni amagama okugcina nje akhuluma ngokuqaphela, ukuthi lento yokuqaphela ibaluleke kakhulu, ukuqaphela izinto nokuqaphela abantu esibahambayo ezintweni abasenzela zona. Futhi uma ube nenhlanhla umuntu wakutshela ukuthi usebenza kanjani, unelungelo lokushintsha umnyango uthathe omunye umnyango, asingakholwa noma ngabe yini. Ngizothi ke uNkulunkulu ke uyanithanda futhi ke nibalulekile kakhulu kule show, since sihamba nani endleleni nathi futhi siyanithanda and siyanifisela ukuthi uNkulunkulu anivulele iminyango evalekile ngokuhlakala nathi nje, nivuleleke iminyanga. Number 2, izinto eniyifisayo ziphumelele. Okugcina ngci ngizothokoza kakhulu bafowethu uma sizongena futhi ngoLesihlanu ngomgqibelo mhla ka-29 sibuke umphathi wethu wohlelo ave useliphatha kamnandi uhlelo, futhi ave eyenza ibenhle into yethu. Abantu abaningi abaletha la basuke bephethe izinto ezinamandla ezipowerful. Simbonge nje ngokuba nenhlanhla nanokwazi ukukhetha abantu abafike bezosipha usizo. Kodwa indlela kumbonga yiyo le ukuthi ke asithengeni amathikithi bese siyabuka, sijabule ngesihleke ukuthi awu ake sikhohlwe yinsizi, ake sihleke nje sijabule. uNkulunkulu wadala ukuthokoza, kuyingxenye yempilo. Yabona mawuhleka ikhona ezinye izinto eyivulekayo emzimbeni. Ukuhleka nje kubalekile, akafunakala. Lithe iBhayibheli thukuthela ingashoni ilanga, akukhulumi ngeviki, ilanga lingashoni ilanga usathukuthela. So kubalekile ukuhleka, umuntu uba busy emsebenzini enze yonke into angabi nasikhathi, kodwa siveze ithuba lokuthi nje ake sihleke nje manje, sihlekise usisi kube mnandi. Abantu abathenga amathikithi futhi ke ninake ngiyanicela ke ngoba nibona abantu kazana ningabantu ababalekile, siyanicela thengana amathikithi. Laba abanye ke bayabantu abangekho kule group yethu, bayabantu nina nibalekile, siyanicela wozani. Abantu bokuhamba abathole sesingena engathi bengathi bayafika futhi bethole sesiwaqedile, kuthiwa igroup nebandla hawu libe lahamba phambili, awashala waqeda. Inkosi inibusise. Amen. Amen.